uJehoshaphat encwadini yesibili yes Chronic chapter number 20 lithi iBhayibheli zase ihlangene izizwe eziwu4 zizolwa kanye naye. Lithi iBhayibheli wesaba uJehoshaphat. Uma esaba lithi iBhayibheli wabiza ibandla lonke. Lithi iBhayibheli wamemezela ukuzila ukudla ebandleni lonke. Nikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli baqala ukuthandaza bonke kanye kanye. Lithi izwi lenkosi ngenxa yaleya nto ye-agreement bathandaza uNkulunkulu waze wehlisa izwi ezulwini. Kwehla umprofeti wathi lalelani nina Juda nabakhileyo eJerusalema lempi akusiyo eyenu. That's the power of agreement. Wathi uNkulunkulu lempi akusiyona eyenu kodwa lempi eyami. Ngoba noma yini uma nivumelana nicela noma yini ubaba osezulwini uyonenzela. Lithi iBhayibheli wangagcina lapho wayisethi uJehoshaphat uma uNkulunkulu esekhuluma kanje wayeseqinisa abazalwane wathi kholwani uNkulunkulu wenu nikholwe nazinceku zakhe. Wayesethi ngoba lesi siquke nisibonayo anisophinde nisibona. Lithi iBhayibheli uJehoshaphat wayesebeka iworship yama ngaphambili kwangazathi ecula yona lengoma ekade iculwa ethi sengi dinga wena. And as behlabelela wehla uSimakade wehla umdala weinsuku. Lithi iBhayibheli esinye isizwe sajikela esinye sasibulala nesinye sajikela esinye sasibulala. uIsrael ehlangene. The power of agreement, amandla okuvumelana. You see, ngaleso sikhathi bazalwane uJehoshaphat wayephelelwe amandla kodwa uma sebethandaza. Lithi iBhayibheli kwakuthandaza nezingane nomama abakhulelweyo bethandaza inkomo zabo zangaphuma nembongolo zabo zangaphuma. Sengazathi kwakuyi-agreement yayo yonke into ukuthi Jehova nampa sebekhona bazosibulala kodwa wena uthile. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wethu wehla ngamandla babulalana bodwa. The power of agreement. Kukhona amandla ekuvumelaneni. But number 2 bazalwane ngikhumbula abafana abathathu abawu4 ababe thunjwe eJerusalem Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Lithi iBhayibheli ulokhuza uDaniel wanquma wathi angeke ngizingcolise ngokudla kwenkosi. Lisakhona bazalwane ngeke ngazingcolisa ngokudla kwenkosi. Lithi iBhayibheli nalabo abanye abathathu bangena kuleso sivumelwano. Uyabona ngiyacabanga ukuthi ukube uDaniel wayeyedwa angisho ukuthi uNkulunkulu wayengambiyeka kodwa yaba namandla uma sengena nalaba abanye abathathu. Bathi mabengena bathi asina kuzingcolisa. Sengazathi babehamba kuthi kudliwa bona bethi asidli, kuthi kuphuzwa bona bethi asiphuzi, kuthi kwenziwa izinto ezenziwayo bathi thina sizenze. Izulu lababheke ezulwini lenza imizimba yabo yaqwebezela kwathi abadlayo bahwayeka baba izinto engazathi azidli ngoba kunamandla ekuvumelaneni. Lithi iBhayibheli nangesikhathi sebefakwe esithandweni somlilo bakhuluma omunye nomunye babheka inkosi bathi Nkosi asinakuphendula thina kule ndaba. Uzubonda abakhulumi as an individual but asina kuphendula. Bakhuluma collectively asina kuphendula kule ndaba kodwa uNkulunkulu wethu unamandla. He is able. But uNkulunkulu wethu unamandla uzosikhulula esandleni sakho. Lithi iBhayibheli babathatha
ebafaka ngaphakathi wangena noNkulunkulu wabo ngoba kunamandla esivumelwaneni. Enye izinto engiyifunde kuleyo ncwadi ukuthi kwesinye isikhathi ukuthatha inqumo eziright noNkulunkulu, uNkulunkulu akuyeke uzuphoswe emlilweni. Sometimes uNkulunkulu akasivezi kusengaphandle nje kuphela. Sometimes uzokuyeka bakuphose emlilweni kodwa bethi bekuphosa avela afuke ngaphakathi athatha amandla omlilo abengakushisa angakushisi. Abanye bangathi kwakukuthi umlilo wawukhishwa amandla kodwa according to what I'm talking about ukuhlangana kwabo kwenza amandla kubo abe namandla phezu kwamandla omlilo. There is power in agreement.